Hawe, Yini bonani? yazi ngibone le situation lapha ekhaya. Yini kwenze njani manje? Baby asinawo sheshe wafika. Ukuba ufike umuntu okugcina nje. Ngabe ngizowenza iplan yokungenisa ngobumnyama lapha ekhaya. Kahlahle njalo mina ngithanda ukuhamba ngomnyama, endaweni engayazi, ebusuku futhi. Ngoba ubumnyama bunobumnyama baby, uyakwazi nawe lokho. Oh, yabona lo muntu loya. Yini? Ubhuti wami omdala loya namhlanje bethe uzohamba yele ekhweni. Sobala ukuthi ahambanga ngoba egcwele igceke lapha ekhaya. Manje into ezothiwanike le. Ikhona iplan oyicabangayo? Yazi othi ngifuna nangomngane wami onothile ngithinte yena. Hello masisi. Njani mngani? Ngathi singagaxala yena. Angisiza phela awilamuli. Yini khuluma mngani wami, kwenze njani? Ngihamba nomuntu wami manje lana inkinga nangebhuti lapha ekhaya ugcwele igceke. Igaxeleke manje. Manje udingani? Udinga indlu? Akukho kunye mngani and futhi ngeke ngisakwazi ukujisa umuntu. Hayi khuleka mngani wami masisi. Ikhona indlu la ekhaya leka sisi wami omdala, lengenhle. Sizozama ukuthi simfake kuyo, angene khona phakathi. Sure mngani. Yazi ngicabanga ukuthi ngivele ngene khona la. Omnothile uzozobulanda angenise kubo. Ya Nothile. Hey Makhi, awumfonele phela uSibalo umtshela ukuthi akangacashi kakhulu, akavele ehlahleni. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ngiyomlanda njengamanje. Oh, okay, yazini. Othi ngifuna khona manje. Ngizofuna khona manje. Yeah, sure. Ayi ungakhuleka Sibalo ngangena ngesabi. Hayi ungakhuleka ungahlala khona la. Oyempedeni. Yebo. Okay, akunankinga. Ngiyabonga kakhulu. Sacela ukuya ngale ngase ngithi ngiyokuzamela ukuthi ngakuhlanganisela inike ngoba uMasisi ebechazile ngesimo sasekhaya angikhole ukuthi uzokhona ukukwenzela. Ungakhuleka kunankinga ungesabi. Okay. Ngisaya ngasekitchen. Ngiyabonga. Sithanda sami. Yeah babe. Kokusahamba kahle. Ayinokho kwamanje kusahamba kahle wesithando. Oh, kungcono. Uzobona ngami ke sengiqhamuka. Mhlawumbe nje ngabo 8 kuyeleka la ko 9. No, angiboni inkinga lapho. Yeah, sure.
Ngiyabonga kakhulu. Ave niphathana kahle yazi. Ayi cha ngiyancoma ayi. Hayi cha thina phela kule ndawo usibali siyamazisa ngoba sife sabheke elikhulu kuye salindele nenkomo. Ave nihlakaniphile nina. Hayi kunjalo umuntu wasemzini. Bengicabanga ukuthi ungathatha inamba yami ungifonele makhona okudingayo. Ngoba mina ngicabanga ukuthi sengizwa ngasemakhishini. Ngiyokwenza engikwenzayo. Hayi akunankinga. Ngiyathemba ukuthi nolokusha sengafika noma yini ngisukela manje. Anginjani? Ngiyacabanga ukuthi uMasisi usengafika noma yini kusukela manje. Yebo. Okay, ngiyabonga kakhulu. We usinothile? Yebo sinothile. Ngiyakhumbula phela kudala. Yebo, ngiyakhumbula nami. Okay. All right. Ngiyibonga kakhulu. Sibari. Ngiyibonge nje nanempatho yakho nje. Ngicabanga ukuthi seniyolala kahle nani. Angazi. Kwenza sibonana kwenza singabonani kuya ngokuthi mina noma sisheshile nokuvuka. Okay Sibari. Okay. Kulungile ke Sibari, ngicabanga ukuthi ngizovala ngaphandle. Ngenzela ukuthi uMasisi mesefika kube uyena ozokuvulela. Okay, ayikhikinga. Akunankinga. Ngiyabonga. Hawu. Lo muntu angalibamba nje ucingo manje. Wesimeli. Nayi mkhuba. Shit. Hey, nangizohambela ubala. Ayingeke, hey. Wenzani manje hawu, na Hey Masisi angayenzi lento afuna ukuyenza, hey. Kazobanike lo ngifonelayo. Hello? Yebo Sibari, ngiyaxolisa uvuse ebusuku. Imini umzo. Hawu, Sibari, kanti uwe? Yazi senginenkinga etsha phela lapha. Sekwenze njani Sibari? Cha phela manje uMasisi akafiki, kunini ngimlindile. Mayithi ngamfonela ifoni yakhe iqale yangena. Manje sikuvoicemail. Hawu. Namanje akafiki. Cabanga mfethu yazi. Yabona impela nje. uMasisi kodwa ngayenza kanjani into ekanjena? Angazi nami yazi. We Sibari yazi phela lapha ngisacela ukuhlupha, ngaxolisa nje ukuhlupha. Manje angazi ukuthi ungakhona ukuthi ungisize ukwazi ukuthi umlande. Ngoba phela mina ngeke ngikwazi ukulala ngedwa lapha. Yo. We! Angeke kulunge Sibani. Angeke kulunge, sekusebusuku kakhulu.
and kwamasisi angena ngalesi sikhathi and mangathi ngiyamemeza and bazosuke besola ukuthi ngimfunela ini ebusuku kangaka. Shu. Yo, manje into ezothiwanike lesibara ngoba phela manje mina ngabe ngiyahamba njengamanje yabo. Into engishayayo sekusebusuku, imoto ngeke ngisakwazi ukuthi ngiyithole. Yabo ngoba angiboni ngempela ukuthi ngizokhona nje ukuthi ngilale. Yo. Ay angazi. Awuthi ngicabange kahle ngibona ukuthi alikho niqhinga engaqhamuka nalo. Okay, sibara kunake. Yebo sibaba. Okay. Sibari wena? Yebo sibali imini. Oh. Yebo. Sibari. Suleleni. Hawu. Awuphenduke phela Sibari ubheke ngakimi ukuze ngikubuke kahle. Isikhathi. Ilana manje. Basikhathi. Wathi khona lokho. Ubani? Awucheck. Ubani? Bese ngitshela ukuthi ugogo phela ugogo uyathanda ukungena zonke izindlu ekuseni. Ngezwe. Yini phela uqoqela amehlo nje? Wena kade usevele ekuseni kangaka kuze ube yimi engilethile umuntu wasemzini amazi okugeza. Uthele mngani, kahlahla ngilalanga la. Ene? Uchaza ukuthi usibalula ledwa lana ubusuku bonke? Yithi uyadlala yona masisi. Eish ngane lo story kodwa ngizobe ngichazela okwamanje nje ngilungise utasenzini ageze bese ngiyakhipha. Angizwe into ochazela yona mhlazo uchaze.
Uselungile manje singageza. Ngokuxolisa ngokuthi ngilalisa kodwa lapha wanothile ukuthi isimo besinzinyana. Lalela. Ukuthi obhuti bebesola ukuthi khona umqondo engiphe wawo. Bebelokhu becela ukuthi igceke lokho asikhethe ukuthi ngihlavele ngihlale phansi-ke. Okay. Hayi akunankinga. Kuzomele ngihambe. Hawu, kalula kanjalo nje usixolile. Hawu, kuzomele ngithini? Engane uyasibeka nje izizathu ezizwakalayo ukuthi kwenzakala imizolo. Manje ikuphi esizokhuluma nokuzoshintsha lokho kwenzakalile. Waphela vele uma kwenzekile futhi kungeke uzophula umthetho. Hayi, ngiyabonga ukuthi understand. Kodwa ngiyathembisa ukuthi ngelinye ilanga ngeke kuphinde kwenzeke lokho. Ya, okay. Kumele ngihambe. Ngiyogibela. Sale kahle. Uhambe kahle sithando sami. Hey, listen to that. Don't time last time. Awuphathi. Yazi ade sikhuluma ngawe nje nogogo. Ekubuza usisaqabana. Eish, phela ndoda abazali. Bese uqinisile ukuthi sekhaya. Bekungcono obhuti sebehambile bale eGoli. Awusho. Wabe usebenza njani-ke ngalelela ungasafiki? Umuntu wasemzini ezelela yedwa ebusuku bonke. Hey, ngithini manje? Nanzi manje sengiyakholelwa kulento ukuthi abazali bayabona umqondo uphe wawo. Phela nabo beyindlule, bayababa basha njengathi. Bayabafika ngesikhathi esikuzo. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa bemfana ngathi usizakhele uNkulunkulu wakho uyasebenza. Ngoba Ngana wazi lokhu ngavela nelokunyika igobe zami. Kodwa phela ke uzubona ukuthi iceleni ngoba phela ngijampisi. ungasho uqinise le abazali. Yazi nami ugogo wangibiza, engisola. Yazi ke kodwa nami mina silindele lesi simo. Isimo kwenzakaleni? Nami ugogo ungibambile ukuthi ngikhulelwe. Futhi ke nami angizizwa kahle sengiqalile ngiyabuyisa. Hayibo, kanjani ngoba phela mina ngazi ukuthi unihlole leso lakho ey'nyangeni ey'ndlule nje. Waze washo futhi wena ukuthi awusumcabanga nje umuntu wesilisa. Ya ngasho. Kodwa phela ngeke uyiphikise imizwa ngithi ifuna ukubana. Maningi, esaphi sisu? Manake, ngathi ugogo yangibiza. Hayi, I'm sorry gogo kubiza mina. Ugogo yangibiza. Nothing right? Gogo yangibiza. Hayi, ngithi ngempela usuzodla into esingazizwa thina. Yaphi kunjani? Ngena njani? Yaphi usukuyini emsebenzini? Ya, uyakhona manje nje. Hawu, awusho babe, uyamkhumbula wathi siloyo ohamba olala kubo lapha ngaleya day. Ulo nimbiza ukuthi usinothile. Wena impela, cabanga ngisevele nje waphoqa abazali, umithi cabanga. Hawe. Ngiyabela. Ngiyatshela. Kanjani? Angazi phela ngoba phela kade ihlona nje neso lakhe enyangeni endlule ukuthi umithi kanjani angazi nami. Hawu. Ngavela ngadangala uyazwa. Hey, yabo kanti umshayeli njani ngempela? Angazi nje ngishaqekile njengawe. Hayi Sibari, kusho umkhuba wenu kule ndawo ukuthi uma ngabe umuntu ekubizile phela i-hour ungaqhamukile. Cabanga kade lokhu ngihleli lapha. Awuveli Sibari, ngiyaxoleka nje mase ngibona la awusho. Hayi lutho ke Sibani ukuthi ngithole kami nje ngibhizi. Bengiphila nokudla kwesintu koqinileyo. Sekuyezwakala kodwa phela bengibelusho noma ngemessage. Hawu, yasengizwa nazi indaba zokuthi uyi-12 kuyikhona. Usizile ke wafika. Nami lokho bengifisa ukuthi sikhulume ngakho. Ngiyacabanga futhi ukuthi yilo yamonakalo lo wangalela la.
ngiyimisele ngokusheshe ngiphike ngoba amaphupho ngaphupha kuleli viki leli. Ayi, ibekhombe enye into. Manje into izothiwani-ke le? Into esizoyithini ngempela nje? Kwayena nje ngathini nje mangathiwa sifica khona la simla sobabili. Kodwa-ke kukhona kufihlela khona. Kuyini lokho? Ubuwazi nje ukuthi naye uyaginqa. Angizwanga. Uzwancoma uNkulunkulu wakho wathi uyakusebenzela. Mhlawumbe uyena nje wakuvikela ngalela langa ezegcine engafikanga ezweni ebusuku. Nothile kuyiqiniso. Mina ngisho nane-recording eyikhulumela yena. Eish, yazi kodwa ngathi ngikhohle ifoni yami endlini. Engane nefihle engaka. Kunjalo nje. Ayi umuntu ufunda zafi emhlabeni. Nami kodwa bengazi ade ngitshela nje manje. Okay. Yazini kuzomela ngihambe ngicela ukukhulula ngaze uthethiswe la ke. Kodwa kokuningi sokhuluma ocingweni, ngicela ukufonela uma ngabe ufika endlini nami sengiyahamba. Okay, anginkinga nami sengihamba vele. Umzulu. Hayibo. Yana uthini? Ngithanda ukuthida phela. Njengoba ngithembisela ukuthi ngizokuthida, ngi-check ukuthi usufikile nendlela. Buka phela. Bengifuna ukuthi ngifonele nje sesikahle. Sikhulume le ndaba yokuthi sizokwenza kanjani ingane phela. Ingane yethu le. Nanokuthi-ke ngiyacela nothina mfethu ungakuthi umtshele masisi le ndaba. Ngicela uqale uyithule. Uyoyithola seyithola mhlawumbe ingane isikhona emhlabeni. Yezwa. Nothile? Baqhuthe amehla kangazo kwenze njani?